Ndina kithi South Africa ngibingelele ubonga kaMkhize lo bafowethu. Sibhalelwe uMandlovu bafowethu uthi ufuna somlungisela iy'nkinga abhekene nazo nomfowabo omncane. UMandlovu ushonelwe indoda yakhe bafowethu. Umfowabo omncane khona iy'nkinga abazenzayo nomndeni ezingamphathi kahle umakoti and usazilile. Awakapheli no-3 months eshonelwe umkhwenyana wakhe. Ngicela nisilandele bafowethu singene ngaphakathi. Ngiyabonga. Ngibingelele mndeni wakithi South Africa. Sibhalelwe la umakoti oshadile kaNdlovu. Kunodaba athe sicela somlungisela lona ikhona la kwakhe. Ngicela ningasali bafowethu. Ningasali ambani nathi. Ngiyabonga bafowethu. Ninjani mfowethu? Ngikhona mfowethu. Ngavakashelwa abantu engingabazi. Ngobonga mina mfowethu ngwaMkhize. Ngibhalelwe umakoti lekhaya etho uMrs Ndlovu. Hawu, wathi ngicela, Injani mama? Ngikhona. Ubonga mali wesibani media. Lo mbhalelile uthi ucela azokusiza. Oh yebo, hayi imini impela singahlala phansi. Singazizamela into zokuhlala mama. Ndini wakithi South Africa. Umama Mandlovu sesimtholile. Uyena lo sibhalelile ukuthi ucela sizomxazulela inkinga abhekene nayo nobhuti wasemzini. Bengingabingelela mama nobhuti. Ngaloko kuchitha isikhathi ngicela lihlala phezu kodaba mama. Usho ukuthi yini lo sibizo oyibize lesibani media? Yebo, hayi. Bhuti ngibhalele la esibani media ngenxa yokuthi nginenkinga la. Nginenkinga la yabhuti. Ubhuti lo ubhuti kamnyeni wami oseshiyile emhlabeni. Manje uhlala nami khona la ekhaya. Njengoba ehlala nami la uhlala nami ngegama lokuthi kubo bafuna ukuthi azongena. Okuyilento engahambisani naye. Lo muntu lo usehlala la ekhaya usefuna ukuphenduka abe umnyeni wami engasekho. Into engidina kakhulu sisanda kumbeka akakadliwa ngisho yintuthane lapha ethuneni. Manje kubo bamzise la ekhaya ukuthi azohlala nami and into engidina kakhulu usefuna ukulala nami nangenkani. Singakaze sivumelane ngalokho. Nakubo njengoba ezohlala la bazomhlalisa la ngenxa yokuthi mina njengoba ngingenangane angikwazanga ukuthi ngithole ingane umnyeni wami waze washona. Okay, besinamabhizinisi. Njengoba sinamabhizinisi njengoba ngingenangane bathi fanele kube uyena othatha amabhizinisi kamfowabo. Anginankinga ke nalokho, but njengoba ngihlala la umuzi wami, bengimshadile. Njengoba besishadile umuzi wami lo akanalo ilungelo lokuthi angene ngaphandle kwemvumo yami. Iyona nje inkinga enginayo engifisa ukuthi ningilungisele yona. Okay. Ngaphambi kokuba ngidlulisele kumfowethu ucacela ukubuza sisi uthi awunangane? Cha, nginawo Umkhwenyana mhlambe enginayo umntwana ngaphandle. umkhwenyana ubenawo umntwana ngaphandle. Mhlambe kunzima nikwena ukuthi uthathe lo mntwana kunobe kuze kuthiwa ibhizinisi alithathe umfowabo ngoba phela ikhona ingane yami lokho njani. Wena yini indaba ongathathi ingane ozohlala nayo kwakho? Bhuti wami inkinga le ndaba ngoba bengisacabanga ukwenza kanjalo bangihambela phambili kwaba uyena ozohlala la kuqala. Kodwa ke mina ngendlela engibona ngayo ngicela akusiyona inkinga le ngoba phela ikhona ingane wena futhi ungenayo ingane. Ukuthi uthathe leyo ngane uzohlala nayo la ingane yakho vele ingane emkhwena wakho. Yabo.
nibheke namabhizinisi wena ozoyifundisa ngoba wena vele beniwaqhuba lamabhizinisi nobaba wakho. yebo kunjalo. Mfowethu uGatsheni noma ngasalizwa ngegama. Hayi ngixolise nje ngempela ukuthi mhlambe ngibone seniqhamuka kanje akangazisanga konke ukuthi kunabantu abazayo engathiwa ngempela hayi ngiyayizwa indaba kaSisi impela uyayichaza uMandlovu lana uyayichaza kodwa hayi uyangithusa mina uyangithusa ngoba akukho la banje sasaxabana khona mhlambe kwazwakala njengomuntu ongayithandi le ndaba ngoba sihlaliwe phansi hlale nje phansi phela sumndeni sahlala phansi sabonisana ngesimo sokuthi ke yena esidini lakhe bandla abasekho abantu esingabonisana nabo ngoba umfowethu impela omdala hayi ukuthi kwangesona isifiso sokuthi wawuyisifiso sokuthi azovusa umuzi wakoNdlovu wawuyisifiso so impela kuyinto kanjalo ngengiqamba amanga angazamisa nayo khona yabo wawuyinto kanjalo impela ngengiqambe nje amanga wawuyisifiso sokuthi kufanele azovusa umuzi and kuthe mase kuhleli sekuhlangene kumndeni kwavunyelwana ngalonto leyo wangalwisana nayo mina nje ngisuka impela le ekhaya ngazi ukuthi la ngizovusa umuzi kamfowethu Ngavuma ngathini mina yabona nakho akafuna undalela ukuthi ngikhuluma istory sonke ngichaza mina ngiyafika la sisavumelana kahle and angingena nomuntu onolaka uyangibona nje ukuthi nje ngisalukana angena nomuntu onolaka angimlwisi hlobo angimlwisi kodwa siba nesivumelwane ngenxa ukuthi ngiyabona ukuthi amabhizinisi amfowethu azozaqathakele endaweni ewrong nasezandleni ewrong nezinye zezinto zamfowethu izowele ezandleni ewrong usamncane so kumele egcineni aphelele khona la koNdlovu so angazi yena ukuthi uzoze eyobhala kuma camera in athi akuziwe la ukuthi yilona liphi elimfikisa lapha Ngikhohle ukubuza lokho mfowethu Makoti. yebo Ngizubhuti ethi ngikhohle ukubuza bengisenzokubuza ukuthi umndeni before ubiza isibani meter bowuqalile kumndeni ngoqalile kumndeni isiphi isivumelwano enivumelane ngaso akaze yabo nje njoba nginibhalelile njoba kade ngisho ukuthi umnyeni wami usanda kumngcwaba kwakhona lolu daba lolu basheshe balifaka ngingakapholi angaze ngiphole emoyeni nakhona ngoba ngangakhulumi kakhulu akaze kufike le point la ngivuma khona mina ukuthi ubhuti ngiyamthatha ngiyavuma ukuthi angene angikaze ngize ngivume ibona abangihambela phambili nokuba njengoba manje sengiqambela amange ethi kwahlalwa phansi kwakhuluma bakhuluma bodwa babebodwa bekhuluma bevumelana ngalokho ngizilile mina ngangengize ngikhulume ngizilile ngangazi nanokuthi mangihamba mina uyofika yena nemithwalo yakhe sezohlala la kwami angikwazi lokho ngambone sefika nje nemithwalo yakhe ezohlala la kwami ngikakaze ngivume ngomlomo wami ukuthi ngiyavuma bavumelana bodwa nomndeni wakhe kukhulunywa ke ma ukhona mhlawumbe umuntu wasesayidini lakini owekhona noma kwakuwena wedwa nabo abantu bakaNdlovu ilokho ke bhuti okuyinkinga ukuthi bangihambela phambili ngoba bayazi ukuthi anginawo umndeni njengoba ngingenawo umndeni ngangikhuliswa ugogo washona yebo ugogo nje washona umnyeni wami wayesakhona so manje angisele namuntu uyena umuzi wami lo mangisuka la mangathiwa nginayo indawo engaya kuyona ngangizothatha imithwalo yami ngihamba manje akukho la engaya khona anginasihlobo anginamndeni anginalutho laba benabantu bakubo bavumelana bodwa babebodwa ngangiyingedwa kwakungekho ukuvuma ngenxa yokuthi babe ngi-overpower bayazi ukuthi anginayo i-background mfowethu uGatsheni njoba uhlala la emzini nomakoti before umfowenu esekhona bohlala kuphi ngumuntu umuntu athola amatoho obengahlala isikhathi endaweni eyodwa kodwa umfowethu besixhumana naye kakhulu yabona makuthiwa bekhona umuntu besixhumana naye kakhulu umfowethu besixhumana because umfowethu omdala yonke into ebeyenza ubengitshela ubuwathola amatoho ubugcina phela mhlambe ube off ubuye ilokho engibuza ukuthi ubuhlala kuphi mobuyile hayi engingakusho mfethu ngoba phela umfowethu waphuma umuzi wakhe mina bengihlala ekhaya bengisekhaya nje ekhaya likhulu kodwa ke bengiye ngifike ngaleso sikhathi bengumuntu isikhathi ningahle kahle uyawazi amatoho eyinkontileka uyahamba ayahambisa leso sikhathi besiba nesikhathi esincane siba naso kodwa uyazi uMandlovu ukuthi isikhathi esiningi ubexhumana nami ngayo yonke into abenixhumana nomakoti yini ke zingelwayo ekubeka emzini wamakoti umfweni engasekho uze uzohlala khona ngiyaxolisa nje nduna ukuthi ngisazofika lokuzaniso statement sakho lo mbuzo wakho yazi ukuthi yini engibonayo la esiqhathayo ukuthi yini engibonayo la inkinga unkosikazi
uMandlovu uqalwa ukukhulunywa kwakhulunywa wangalwisana nalonto le wangalwisana nalonto kwavunyelwana kahle and naye wavuma inkinga khonto engiyibonile ukuthi isusa inkinga iliphe lami lathi ngiyavuma yabo yazi into engiyibonayo iliphe lami lathi ngiyavuma yabona kunezimali zamfowethu oyizophuma manje ezizophuma zamfowethu manje ngiyabona ukuthi izona ingakho la Ingakho la wena ufuna imali zamfowenu kodwa ushade naye wena ngibuza ukuthi yini ekulethe emzini kamfowenu ushiye kini la uhlala khona ngoba phela bongahlali inkinga yami ke yabo manje kahle kahle angazi noma into ayilola ukuthi ngihlala ngaphakathi endlini noma ngoba phela nalokho ngisengaphumela eceleni into kamfowethu lezi kahle kahle into zamfowethu ngoba benganangane emshadweni so imini okufanele uthola abe umuntu oyithatha into zakhe so ngase ngibona ngenxa ukuthi siyazi ukuthi ungumntwana ongesa Gatsheni wrong ubhuti unengane ngaphandle yebo ngiyakuzwa umfowenu oshadile yabona leyo ngane leyo ingane etholakale ngazo ngeinsuku zokugcina zamfowethu ukuthi eyakho umfowethu and akafuni ukuthi umakoti ingane ize izohlala la into ufuna konke ukubhozomela kube ngokwakhe izoza kanjani ingane izohlala wena osho ukuthi seyincane isadinga unina leyo ngane wena futhi osuhleli la kusho ukuthi wena into ekulethele la ile imali lezi zamfowenu akuzona uyazi kahle amhlophe akuzona kunalokho yena ohleze ngikhumbuza ngalezo zinto lezi wena makuyilokho kuphela okuzelela wayi ufuna ukulala nami manje khuluma nawe ukhulume ube msulwa wena bungasho sonke lesikhathi bungasho ukuthi ungakhela nginamanga mina mangithi wena ufuna ukulala nami ngikani ahlaza angazi yabo lento ayisho manje angazi angiyena umuntu bandla ofana lezo zinto lezo ukuthi sengihamba ngimlokuzana ngenkani bengathini bona emndeni ngoba yabo nje manje besanohlelo nalo ukuthi and besivumelene ukuthi soba nohlelo uhlelo nakho umakoti mesho njalo ukuthi uhlelo lwani kwabuya hlala la endlini mina ngisakwazi ngisho ukunyakaza futhi la endlini angisakwazi ngisho ukunyakaza ever since enza lezi zinto zakhe angikwazi ngisho ukunyakaza la endlini ngiyasho namanje kune backroom ngalala kuyona because eceleni kosuku wayi ungalalanga kwakuyona ufika ufuna nendlini enkulu no makoti angazi kodwa hayi ukuthi azalele backroom angcono ukuthi wena ucelile umuntu ukuthi ucela azokuhlalisa mhlawumbe isaba umfowethu bengahlala kwaba isivumelwano semndeni naye wavuma mina ngiyaxakeka mina ngisurprise into ayisho ngathi mina ungena ngesanga yini engayibuza ngenza njani uba umdala awukhulumanga noba umdala wathini baba umdala ngoba washo ukuthi anginankinga mase simfihlile umfowethu sengahamba ngiyobheka awuvumanga baba umdala angazi ngitshele manginamanga yabona unamanga bhuti unamanga unamanga wena ingoduso nayo ungakhuluma hlasa hayi ngengiqamba amanga anginayo uzomngena kanjani umfazi umbone ingoduso ungena ngizokuchazela kulokho ukuthi njengamanje ufana umuntu engamngeni kodwa sisenhlelweni naye siyayidiscuss ukube wavuma sisenhlelweni nami sisenhlelweni naye sisenhlelo asinazi inhlelo kuzobe ungakhuluma hlasa uzoma angana ngabe usumngenile wena no angithi mina ngumuntu ngathini isintu siyagcina ekhaya uyazi amasiko siyawagcina ekhaya amasiko ekhaya siyawagcina uyakwazi naye lokho so bekuthi fanele ngiqale naye ngimjwayele ngoba fanele ngiunderstand lokho ukuthi bekuwumfazi kamfowethu egcineni naye fanele understand ukuthi egcineni usezoba ngasesayidini lami sekuzoba kodwa engakuzwa khona bhuti amasiko nyawagcina impela isinto nyasigcina impela njalo bo ukuthi ufuna ukuthi nimjwayele umjwayele kunjani umjwayeza ukuthini ngathini ngokuzwana kwemoya and futhi bengangayiboni inkinga ngokuzwana kwemoya before sithathe inqumo ezithini mina uyangithusa mayesethi bekufanele nidole nomfazi kamfowenu ngeke ngiyibeke kanjalo kodwa yona ngasho kanjalo mfowethu ngasho kanjalo ngikubuzayo ke kumina kuwena uthi izulu yasigcina impela ngokwezulu awukazi ungene umfazi ungenawo umfazi uzomngena kanjani umfazi kamfowenu ungenawo umfazi awuthi ke oqala nje bhuti ngiyaxolisa ukukhululima oqala nje bhuti ubhuti angifuni ukube ngathi ngiyibeka kabi le ndaba kodwa ubhuti ngoba eze la ekhaya umsebenzi wamphelela akasebenza kanalutho njengamanje hayi yabo manje ukhuluma iphutha akanalutho umsebenzi ngabuyiswa izona lezi awuphela simdedele gatsheni zokunikeza ithuba lapho akanalutho njengamanje ubehlala kubo ushona nje ubhuti wakhe uhlala kubo akasenzi lutho njengoba uzala ngoba bayazi ukuthi khona imali ezizophuma mina anginamndeni anginangane nginomuzi kuphela
njengoba bemlethe la bafuna ukuthi yena athathe amabhizinisi athathe nezimali zamnyeni wami kodwa umnyeni wami akakaqedi ngisho u4 months elele lapha uyayizwa kodwa lento ayichaza ukuthi kahle kahle yena kusho ukuthi naye inkinga yakhe imali ngoba yazini uyabona wena yini inkinga yakho mangathiwa yabona wena elwa inkinga kanje yakho yini ukuthi ngobelwa kanje uyabona wena inkinga yakho ukuthi kini bathi ngozohlala nami noma imali oh baba uyazi mangathi sikhuluma manje kungasuke kubuye ngenye indlela lento lokho eyikhuluma ukuthi into ezimsalele kanje engathi manje unesandla ekuhambeni kwababa uyazi ngibhlungu ngeke mina uyazi mina ngeke ngivume into zamfowethu ziwele noma kanjani uyazi ngendlela noma kanjani ngoba mina ngeke ngikwazi ukuyiphatha imali yamnyeni wami yini kahle kahle ngifunayo ungasho kanjani ukuthi unesandla ekuhambeni kwamfowenu wena awukapheli no3 months mana bhoti awukapheli no3 months wena sozongena ufuna uzongena ezicethu lomfowenu mina ungathini mengathi mhlambe wena unolwazi kutheni umfowenu uhambe kanjani buka-ke angithi ngiyayizwa into eshoyo mfowethu hayi ukuthi ngiyayizwa uqinisile ngalapho kungabukeka ngaleyo ndlela leyo kungabukeka ngaleyo ndlela leyo kodwa uwazi kahle kamhlophe ukuthi umfowethu into esasiyikhuluma naye sasikhuluma hayi ukuthi ngoba engazi uMandlovu angazi ukuthi ngempela kule statement kule nkulumo le ayiletha lana ukuthi yini inhloso yayo ngoba yabo njengoba manje elethe ebhizi elethe nabantu nani bafowethu elethe nani uyazi ukuthi ekhaya kungacaca ukuthi ngempela lento ayenza la engamnika inkinga uyakwazi lokho ngoba ngiyamcindezela mfowethu vele ngingambeka wrong ngoba niyazi ukuthi akasenalo imuva ngibhlungu usisi ushadile mfowethu ngibhlungu ngoba umnyeni wami ubona uyakhala umfazi kamfowenu ngenxa yakho ngiyambona uphatheka kanjani ubona umfazi kamfowenu ikhala ngenxa yakho mfowethu ngiyambona ngeke ngiqamba manga ngiyambona kungiphatha kabuhlungu kubhlungu ngabe nami kungiphatha kabuhlungu kodwa egcineni angiyiboni into eyinkinga la inkinga ukuthi mina akafuni ukuthi mina ngimngene iyona inkinga noma akafuni ukuthi into zamfowethu ngoba phela njengoba ngisho ukuthi mawukuthi kanjani akathathweke umntwana lomncane ahlale naye kube ukuthi ukhula ngaphansi kwesandla sakhe nami ngikhona njengomuntu okhona ke mfowethu usisi ushadile lekhaya akazotshela wena ukuthi akenzeni ngezinto zakhe uyena ozodecide ukuthi ingane uyayithatha noma akayithathi yini wena incanthi intombi uma uyishela mfowethu uyishela uhleli mana ngiqeda uqeda mfowethu intombi uma uyishela uhleli kini hayi ukuthi uzohlala kubukwayo wena uthebe uzafuna ukuthi nijwayelane noma kodwa umfowethu okay angikuvimbile ukuthi umshele yiwayo ungamshelanga uhleli lapha kini uma ukuthi uyavuma ke so ungeza uzohlala naye la no bengeke ngikwazi ukwenza lokho bengeke ngikwazi ukwenza ngoba kuyinto ehlalwe phansi yakhulunywa ngangavuma ngikaze ngavuma ukuthi ngiyavuma emangalo ingoba futhi ngicela nje ukukhuluma bavumelana bodwa ngoba bayazi ukuthi anginawo umkhulumeli akekho umuntu ozongikhulumela ingakho ngize ngabiza nini ukuthi nizongilamulela kulolu daba ngoba ngikwazi mina ngumakoti ngiyotshela abantu abadala ngiyotshela obaba bakhe bebadala ukuthi kwenzeke kanjani ngathula ngalesi sikhathi angikaze ngiphume nempendulo eshoyo ukuthi ngiyavuma ukuthi angingene angikaze angivumelani naleso simo leso angeke ngize ngikwazi ukungena obhuti wakhe okokuqala nje into engidina kakhulu usanda ngcwatshwa lo muntu angikwazi ukungenwa bakhulume indaba kube iyona ebaphambili ukuthi angene ngoba nakho sekuzophuma imali yona lento engisho ukuthi bengisafuna sijwayelane ngeke kwazi uzongijwayela kanjani kwayila endlini uyazi ukuthi asikhulumisana uphuma wenza into yakho sijwayelana kanjani ngoba kube usabona yebo ngenze lento engiyenzayo ngoba kwakona ukuthi uzohlala la angazi ukuthi uzela ngaliphi angikwazi navumelana lodwa ngangaphuma nesinqumo aningilindanga nanokuthi angikaze nangilinda nanokuthi ngisho ukuthi ngiyavuma noma cha aninginikanga isikhathi ngiphakele khona ngiyakudla anikaze ngiyaqhakeka mase enza kanje ngeke ngize ngeke ngize ngakuphakela ukhona kodwa usuke ngakhombisa ukulo usuke uyazi uMandlovu ngendlela ngemhlonipha ngayo and ngisho nami ngiyakuhlonipha bhuti ngapho ungakazi ngikhuluma kahle uthi mawukuthi kanjani ngitshele ngoba nami ngiyazi abongidlebla nje mfethu ukhuluma kahle ukuthini usukhuluma kahle ukuthi okay ngoba siyazi ukuthi umfowethu usanda kuhamba emhlabeni njengoba umfowethu usanda kuhamba emhlabeni fanele sibe nelento le sibe nendlela okwenza izinto until uzudlule kulamanzi amnyama yabo mase ephumile emanzini akuyobe sokuthi ngoba nami ngisemanzini wena uzela kodwa mina ngisazilile wena uzela ngoba umfowethu yabo uyazi kodwa ukuthi nawo abafazi abasabancane abasabancane umuntu fanele ngasonke isikhathi kube ukuthi ugayidekile ngayo yonke indlela ngoba ngiyazi egcineni kosuku ngizocela umuntu ozongigada ngani ngizosho mathiwa ngifuna ukugada ngizosho wena uzobe security lokugada
isimo sakhe sokuthi ayiphathe kanjani ngoba phela egcineni ngiyiphathe kanjani ngoba ngikwazi ukuyiphatha mina ngoba ngikwazi ukuyiphatha mina fanele kube ukuthi ngoba ngikwazi ukuyiphatha mina yabo kuyimanje uthi akayihloniphile akamhloniphile yabo kuyimanje uthi akamhloniphile uMandlovu kwakhe la umuntu ozilile lo mombuko ngizilile kodwa nawo la kulokho kuzila kwami uzongigada wena ngisiza entweni ezifana nazo lezo manake bhuti wami ngathi uzongilethela ingcindezi kodwa uzothi uzongigada ukwenza ngona kwazi ukuthi umama uzilile fahloniphe yonke into oyenzayo kuyena akukho kanjalo why program ukuthi ngiyambona ukuthi unjani kodwa uzilile ngibeka lelo njengomuntu angithi uyena uyangitshela ukuthi awuhanjelo kodwa akayakwazi lokho ngaba angimele phela ukuthi wena usuzulana uyaqongozela yabo manje fanele abakuxongozeni ngoba wena fanele ukhulume bhuti ngivumelane nalokho kushoyo kodwa uyayenza le nto leyo umfowethu uyaphenduka lapha nethuneni ukubukini ngabe kuyaxokozela ekhaya bengexokozela uyaphenduka vele ukwenu ngoba wenza into angazange azakutshele yona angiyazi mina amakhamera kufanele alethwe ubani odala ukuthi kuxokozele ekhaya ngizothi uyena okay ngicela ngoba sikhuluma kanje ukubukini ngabe kuyaxokozela ukubekini ngabe kuyaxokozela ekhaya bengexokozela ubani odala uxokozela ekhaya uyena wenzeni makoti kube mina ngisekhaya bakubuzwa lokho ukuthi uma ngathiwa ngisekhaya cha phela angikwazi ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngake ngacela yini mina ukuthi njengoba ngishonele umnyeni wami mina belingalibeki la bhuti bongahlali la umfoni engahlali khona uwene khona kodwa uyazi ukuthi wena ubengezi ngisho kuzovakasha ngabe thina sifikela namakhamera bese kasifikela nomfowethu sishaya into encane bengeke ngifikela bhuti wami phendula umbuzo uyabuza ukube wena ukini ngabe thina siyilana amakhamera hayi bengeke ngifike mfowethu bengeke yini edathi sifikela namakhamera ayifethu ngingakubeka bafu ukuthi kushuthi uyena kodwa lokuxongozela kushuthi iqala ngokuthi uyena okay uthi uyena sike safika namakhamera la kokhona umfowenu angaze nifike nanizofika kanjani ngoba phela kuyikona ukuthi yini edala ukuthi uma sekukhona mase ngasekho umfowenu sekukhona wena la sifike namakhamera hayi ingoba ngihambiselananga nesivumelwano esenenavumelana ngaso ngeke ngiqamba amanga wemfowethu ngicela ukubuza bhuti ngicela ukubuza nje ungiphendule ube msulu kukhona yini istatement sami esake sasho ukuthi ngiyavuma noma ngathula uyazi ukuthi mfowethu ngicela uphendule umbuzo ngicela ukuthi hayi ukuthi angimphendule kodwa ngizomphendula yabona lento ayishoyo kwakhulunywa ngenxa uqinisile mayethi akanawo umkhulumeli kodwa basobe khona amakhosikazi amadala kahle kahle oma bethu abakaba abashadele khona kaNdlovu akushuthi abakanje angihlangana naphi mina abasobe khona ngathini bemgayidini ukhona suke represent isibongo sakubona ukuthi hayi usuke ngekho kodwa kuukuthi bayamchazela isimo kodwa bese kuba ukuthi yena ukuthi ulwisane nakho lokho kwakumele alwe kubona ngoba kufika kuthina sekuhlangene kanje sekushiya ngeke ngikwazi ukuba angisoze ngakwazi ukulwa kini ngoba niyangoverpower kahle kahle nisuke ningangibuzi nani ngitshela athiwa ngizizwa kanjani ngizoze ngasho ukuthi hayi njenganomuntu othe ulandela amasiko bafu lento eniyenzayo kona sokuyisikhathi nisokuthi ningahlalisa umuntu ozilile nikhulume lezi zinto enizikhulumayo ezomuntu osazilile ongaphili nawo 3 months ngangaboni ukuthi mhlambe kwethu nanokuthi kufanele kube isikhathi esingakanani angikuboni ukuthi leyo nto idinga isikhathi esithile ngoba vele akukho naye ngoba vele aninandaba nokuthi mina ngizizwa kanjani ukuthi ngifele umnyeni wami akukho ngoba vele naye esesakwenza njengoba ethi ngifuna ukulala naye nginamanga futhi nginamanga kuleyo nto leyo uqinisile umakoti mfowethu uqinisile umakoti usenhliziyo esebhlungu usenama pain ushiya umntade emthanda nina sengomtshela ukuthi akahlale nawe fange nowena ngaliphi mfowethu why ungamlindanga umakoti at least nenze izinto efana zenze zezizulu adlulise naye kushonela umfowabo hayi amina ayi inhloso zeni nomndeni wakho iziphi uyabona elokani uyazi ukuthi mina ongazi obuzayo ngayothi kuchazela njengoba nawe uwazi ukuthi njengoba usukuthatha unkosikazi umthathela ukuthi azokwandisa isibongo sakini nakho ke umfowethu esehamba fanele avuse umuzwa kaNdlovu kanti uzokwenzani yena okay bafu uzokwenzani uzingelwayo mpongo umakoti akaphikanga ukuthi uzomngena kodwa uthi akafuni esingazi ukuthi akafuni okwamanje noma forever mina isicelo sami esingaba nesolution ngicela mfowethu uthathe izinto zakho ukubuyela ekhaya mana ngiqede mfowethu nenze usiko nigeza izitsha kuthiwa abanye bathi geza izitsha abanye sikwasha amfosholo
nimbuyise umfowenu. Emva kwaloko sozobe usuyiqala ke into oyiqalayo. Uzobe usumbona umakoti ukuthi uyavuma noma akavumi yini lapho. Hayi kwamanje futhi umakoti inhliziyo yena kini siphume. Hayi mfowethu uqonda ukuthi ngisheshile lapho ukuthi Kunjalo nje mfowethu. okay uyazwela ukuthi ke ukuthi fanele kwenze kanjani bese siyayikhuluma le yethu. Cha akuyona impoqo bafa kuzoba kuyena ukuthi uyathanda noma kanti akathandi. kushuthi umuzi kushuthi wakondlovu kahle yena uzeleni. Awuvusa ingane wena uthola umfazi. Awutholi ngani umfazi ozokuvusela isibongo sakini. Hayi. Why fanele wena wawuhlaleleni ungabi nomfazi uhlalela ungena abafazi babafowenu. Ngiphendule lo nto leyo. Yini edathi ngawuphenduli bafa? Uyazi ngobani? Kushuthi into zami mfowethu kushuthi siphelele emoyeni. Ziphelele emoyeni kanjani ngikhona wena ufuna kube yezakho. Ngisho ngingena ngeke uzithole kodwa ufuna kube yezakho. kandlovu. Eza kandlovu ngishadile nje. Akushintshile lokho eza kandlovu vele. Hayi kushuthi kuyacaca ke wena bafu ukuthi uvumela lento eyenzeka lana emhlabeni ukuthi umakhamba indoda kungene No, mfethu mina into engilwisana amandla ayo phela la. Into engilwisana mfethu kuhlukumeza umuntu esifazana ngoba engenamkhulumeli. Bangana nabantu besifazana abaphila lempilo. Abagcina sebengenile kubudlelwano ufuna uzomngenisa bona. Engathandi through ephoqwa yinina bomndeni owodwa. Ake ngikubuzeke wemfowethu kushuthi lezi zinto zamfowethu ngiyayidedela ngoba phela kusezona izandlovu. Uyayidedela uhlangana. Uke wazibamba ukuthi uzidedele nje. Uhlanganaphi naso? Phela mina bengazi ukuthi njengoba ngenza lento le isangaphakathi kandlovu. Wena yini ekushula ukuthi imele njengendoda ube nezinto zakho. Ngitshela ukuthi usamncane kushuthi egcineni kosuku Mina mangisamncane ngeke ngikwazi ukuphatha izinto zamyeni wami. Uzokwenza uyazigcina kandlovu noma uphumela ngaphandle yini? mayiphumela ngaphandle into wayithola kandlovu ahambe nazo. Lokho mfowethu Ezakho yini? Ithukuthuku zakho yini lezoyilwelayo? Into ozoyithola wena kandlovu. Ithukuthuku zakho yini phela nawe kubeke lezoyilwelayo? ukuthi kubantu kushuthi into oyizele kandlovu usuyitholile usuyahamba. Kusho mina ukuthi ngihamba. Phela mayekhona ngikhona. asikuphikisile. Ukhona bafu. Lapha kini. Ukhona kini hayi kwami. Hayi la. Hayi kwami. Hayi kamfowethu. Mina ngisatholi kahle kahle ukuthi mayekhona la uzovusa kushuthi umoya uwenza njani umuzwa kandlovu. Kodwa wami ngithe Wena hamba ozala ingane. Uthola umfazi ozokuvusela isibongo sakandlovu. Hayi kulungile yazi ngizokwenza njani. Kulungile mfethu angivumi kodwa ngiyavuma asivumi ukuthi asivumelane. Ngizokwenza njani? Ngizokwenza ngolunye uhlelo yabo ingane le kamfowethu. Ngiyacela nje ungihambele. Sizokhuliswa yimina. Ngobani? Kodwa ngifuna ukuthi iyazi ukuthi egcineni kosuku nazi into zababwayo ngifuna naye ayihlephulele ingane ngoba ngiyambona uhlangana yabo manje le ngane kuma camera yayikhuluma kuma camera ngimbe njengomuntu ushuthi uyiqola ngoba yabona ingane yamfowethu ushuthi fanele mina ikhule nginayo ikube ukuthi konke kuthola mina wemfowethu ngilwa nokuthi into zakandlovu kufanele zibe ngakandlovu. Yini ngamfuni umuntu wakho uzofuna iqola kanti yini wena usuzobona iqola uzolenzani iqola lakhe ngoba mina ngiqola yini ozelela yini ufuna ukungena ke indaba ungafikanga ukuthi ufuna amafa abhuti wakho mina ke yini ekwenza ukuthi ufuna ukulala neqola yini ekwenza ukuthi wena ufuna ukulala neqola ngoba phela wena ufuna ukulala nami ekhaya kodwa uyazi ukuthi ngiyiqola ngiwela umoya khona na cha futhi umsebenzi engiwenza la awukwazi ukunyukela umoya kwami ikwami phela la makoti ake simhloniphe angaze anyuke lo moya ithini isolution yakho ngalo daba mama. Mina nje ngimdinga ephumile kwami. Ileso Ngimdinga nje ephumile ahamba aphindele kuba afika abatshele futhi kuba ukuthi angivumelani nesinqumo sabo. Babugatsheni usewumfana zokubiza ngomfana. Usewumfana ngoba unawo umakoti ufuna ukuzongena umfazi kamfowenu. Uthe kodwa uyasazi isiZulu. Ekungixaka kuwena okukhomba ukuthi isiZulu awusazi awukwazi ukungena umfazi kamfowenu ungenayo umakoti. Babugatshana ngisekho lapho bengidlula nje bengihighlight. Sace umakoti uthi ucela ukuthi ukumshiye kancane akathi ukukhipha istress sokudlula lo mfuyi. Mhlambe emva kwalokho ke sobuye senobuye nibone ukuthi nimisa kanjani. Senobuye mhlambe nijwayelane ngendlela ukuthi ufuna ukuthi nijwayelane. Oh hayi kushithi wena mfowethu uziqale phansi ngishela. Angisho ukuthi sokukuwena lokho angisho ukuthi mina shela. Uhleleleni ungashela umdala nje. Hayi kulungile ngizozama ukuthi ngihlele ngibone ukuthi ngikhuluma kanjani noba omdala ngizozama ukuthi ngiye ekhaya yabo ngibone ukuthi ngimisa kanjani nabo ungazami hamba no hayi ukuthi zame ekhaya mfowethu bese phela sengisho ukuthi phela ngoba phela ngasuka ngale kukhulunyiwe kufanele futhi nikhulume nodwa ngikwazi ukuthi mfowethu ngingakwazi sengivumelana nawe
kodwa ngizokhuluma nabo baba omdala yabo ukuthi bese ngakuvumela ukuthi hayi ngizokhuluma nabo omdala ngichaze isitori sakhe umakoti ngoba ubonakala njengomuntu ngempela ongajabulile bese ngiyahamba ke ngibuyele ngale ekhaya sivumelane nabo yabo bese kuba ukuthi siyabona sihlela kanjani izinto zethu indlela okhuluma ngayo mfowethu ngiyajabula futhi just wena umqondo kwena uyabuya uyabona ukuthi lento oyenzile wrong and mina ngimbona umakoti mfowethu ekukhonzile umakoti bengaye police station awenze i-protection order ukuthi ungabusasondela la nami kulo muzi kamfowethu nami kulokho ngenqamba manga ngiyambonga kulokho nami kodwa bengingazi ukuthi lento imhlukumeza kangakanani yabo ngenqamba manga ya mfowethu mina ngokubona wami mfowethu umakoti nemhlukumezile kakhulu but ngiyabonga mfowethu indlela owenza ngayo nohlonipha ngayo mfowethu ukuthi uzophuma uhambe yekini umakoti naye umshiyele ekhaya makoti uthini ngokuzibongela kwisibane media mfowethu ngiyabonga kakhulu ningisizile lolu daba lolu bengingazi ngempela ukuthi ngingenza njani njengoba nginibhalelile nje ingoba anginawo umndeni ozongikhulumela ngibonga nje kakhulu ukuthi nobhuti nayo seyabona ukuthi into abayenzile wrong kangakanani ngiyathemba ukuthi nakhona la azobuyela khona ekhaya elikhulu uzofika kwazi ukubachazela bayibone udaba lolu ukuthi lingiphethe kanjani ngiyabonga makoti ngiyabonga kakhulu mndeni wakithi eSouth Africa baningi omakoti abaphila lempilo bafowethu ngokucindezelwa umndeni wakuba kandoda uma kumkhona mengasekho bafowethu ibhlungu into ephilwa ulosisi bafowethu kubhlungu ukubona umuntu esifazane ekhala ekhaliswa umndeni wakhe wesibili ngoba phela umakoti uphelele emndeni wakhe wesibili umndeni wakhe oqala kapheleli kuona bafowethu kodwa engikuthozelayo nengikubongayo ukuthi gcina sitholile isolution ukuthi uzophuma ubhoti abuyele kubo so ubona mhlawumbe umakoti mase right ukuthi mhlawumbe uyabuyela ekutheni ayoshela nothathe yohlala ekutheni uyamshela nomfazi kamfowabo kodwa kungixakayo and uthi uyawagcina amasiko nangendlela engimbona eyiyona ngibona ngathi ukhola kule nkonzo ewazisayo amasiko amaNazaretha but ngibona bengawalandeli amasiko kodwa aqhubha ngayo ngokwazi kwami umuntu owumZulu ngeke uthathe umfazi wesibili ungenaye wena umfazi awukwazi ukuthatha ungena umfazi kamfowenu ungenaye wena umfazi wakho mndeni wakithi eSouth Africa ngiyabonga kakhulu bafowethu ungakhohlwa ukulike nama comment wenu agxikayo aphinde akhe mekukhona okurong okubonile ngiyabonga bafowethu ubonga lo kaMkhize sonibona ngokuzayo